Kunjani sisi? Siyaphila, hayi uyalazi udaba. Okay. Gama lami uThobeka ngwazi ngisibonga uNtokazi yakhona la eLondon Mahlikihliki. Kodwa ngokukhula ngikhulele endaweni yasoPhongolo. Ngumfundi wakhona la eNdonsa. Funda ka music. Ka music I've gained a lot of experience. Ngokuqala nje ngiachievile ukuthi ngikwazi ukimprove because ukufika kwami la as much as ngikwazi ukucula kodwa ngangifuna ukimprove. Angifuna ukuyibona ngilo Beyonce uthisha ehleze engibiza ngayo ukuthi yazi manje Beyonce. nango Beyonce manje. And I think lokho sengiachievile even though ngakuachievanga ngaleyo ndlela kodwa khona I'm getting there. Okunye ngakuachieve is to learn music business. Yeah. Kungisizile futhi ukufunda music business cause ngike ngasebenzisana namanye ama-artists before. I-experience ngangakabi nayo so ziningi izinto ezangiluza so kungisizile ukufunda music business. Okunye futhi ngiachievile i-teamwork, ukusebenzisana ne-team, ne-band, ukucula live, ongangihlezi ngifisa ukucula nje ngibambe i-mic, phambi kwabantu stage, ukuperforma and everything. Yeah, so njengamanje nezinto engingakayi-achieve engisafisa ukuyi-achieve. Ngirecordile khona la ekhaya eNdonsa, ngirecorda uThisha Melisol. Yeah. Esengifisa uku-achieve njengamanje ukuthi lezi ngoma esengiyirecordile ngiyafisa nje ukuthi ngikwazi ukuyimaketha ngiyikhiphe. Yona into engiyifisayo njengamanje nokuduma-ke Nkosi yami niyawathanda amehla abantu. Ngiyathanda nje ukuduma. Can't wait ukuthi nje mase ngikhiphile I pray nje nokuthi ingoma yami ivele ithi boom. Yeah, lokho nje. Shane izandla. Sabonga u-implementa indaba ye-music business because vele uma uyi-vocalist you speak of i-business kodwa uma uyi-instrumentalist ku-rare ukuthi ukhulume ngo-music business nani yabo sokhuluma ngo-composition njengosisi nje ukhuluma kodwa azange afake music business kakhulu so i-interview yethu is a mixed culture inama-instrumentalists and also vocalists. Siyabonga. The next person.